Yakho uthi kumi kanjani. Uyazi kunabantu abasehlazweni kabi la ongathi uma uhlala naye umbuze, dadewethu nje ungayona intombi mhla wonakala nadlani ama-itsamo netropica walahla inkomo wayilahla itsamo malini ama-itsamo mhlawumbe awu-32 rand manje ngalezi ayikhathi ayewu-18 rand 15 rand netropica. Namanje futhi kunomuntu ozela eThekwini uphuma ekhaya. Abazali bakhe bamlethela eThekwini ugcwele phama. Kodwa uyobuyela ekhaya eseyigobhozi. Fika wahlangana nabangani. Xwaya abangani. Awuphili impilo yabangani, uphila impilo yekini. Uphila impilo kayihlo nonyoko efune bethokoze ngawe. Kodwa ngoba uzwa wena uzokhunsula isisu. Sokubona kusasa uphemile. Iy'nwele lezi zobe ngathi ezephuphu. Washawa yini? Iy'ndlebe zakhe azizwa. Uma kufuneka ulalele iqiniso uzwe inhlamba. Uma kufanele ulalele iqiniso uzwe ofendeka ngoba ubuswa amanyala. UShembe ukhona-ke okuyena owakha abantu. Uma uzwa nje inyama yakho ibolile, uma wehlika lapha phambili eRosburg kunethempeli elingapha ngasedepho, ufike khona ngesabatha noma ungafica abantu noma ungefice muntu. Ufike ushiye ishumi uthi inkosi ngizonikelela isimilo. Lento esimile iyacelwa ngoba abazali bethu behlulekile. Uyabona thina ngoba sibheda kangaka siyasolana impela sodwa kodwa abantu abafuna ukusolwa ngabazali. La konakele khona konakele emakhanda. Uyabona abazali bethu mungabuza uma wakho nami ngibuza uma wami. Abazali bethu babengavumelekile ukudla ingulube. Abazali bethu babengavumelekile ukudla inkukhu. Abazali bethu babengavumelekile ukudla amaqanda. Abazali bethu babengavumelekile ukudla ushizi. Ngoba yini lezi zinto babenqatshelwa zona? Zenza igazi lomuntu lifudumala ikakhulukazi uma wesifazane. Afuna indoda ngiphathi kokwengulube fica intombazane ijamelene nekhala ibhizi idla ikhala lengulube kuyoba isifebe iyoziyofa ngoba yadla isilwane esinegazi elibi ingulube nje bodadewethu njengoba senidla senithi ubhekeni nje yimbi lezi zinto. Uyazi inkolo kaShemba kuyona inkolo engafanele inyanywe ngabantu ngoba inkolo yasekhaya. Izinto ezikhulunywa uShembe izinto ezifanele ngabe ixoxwa abazali bethu emakhaya kodwa ngokwehluleka. Kungakho namhlanje fanele siyikhulume la inhlanganweni zendlela ukuze selekelelane. Kuyiphutha ukuthi ingane namhlanje ithombe ithombele endleleni inoyise nonina. Kodwa kuyenzeka. Kungakho-ke leli zwe lethu lingabuseki lingalawuleki ngoba sigejwe izigaba. Into eyinkinga kuthina sigejwe izigaba. Namhlanje masikhuluma sisodwa ngathi siyathukana kanti abantu abawumthelela walento abazali. Ntombazane meke yafika esigabeni sokuthi iyathomba beyithatha iyogonqiswa. Ifike lapho ibekwa izalukwazi ngoba isingene esigabeni sokuthi izobonwa ngabafana. Ibekwe ibekwa izalukwazi ezothi lezi izalukwazi zihlale kuyo mayibukwa umfana ivele ibe nesidina. Yakhiwa mayibukwa umfana nje ivele ibe nesidina. Athi ayibuka umfana athi kodwa le ntombazane enjena yini ayiyeke ibe kwizalukwazi iyothi uma isi-reach age of 18 21 bese uyise ezoyisusa lezo zalukwazi eseyicelela ukuthi ayithole indoda ezoyilobola. Namhlanje lezi azenzelwa lutho, sidelelana sodwa la etimeleni kodwa la inkinga ikhona isemuva. Njengoba sekonakeleke kuthina silungisela izingane zethu ukuthi ingangeni kuleli gibe thina esingene kulo. Kodwa nakhona koza umuntu onendlebe esebenzayo. Ukuthi mina njengoba ngathi mangithomba ngathomba ngomfana abazali bami benganakile, ngenze njani ukulungisela ingane yami? Lento beyenziwa ngisho umuntu ngabe usesikoleni ahamba ayocelwa kothisha batshele othisha ukuthi kunesigaba sengene kuso kunosiko efuna agcinelwe lona ukuze ezoba umuntu. Namhlanje sizilwane ngenxa yani usiko thina abazali bethu abasenzelanga. Mawucabanga nje wena ungathi izwe leli umuntu ono 20 years uselalwe ngabafana abawuhafu eminyaka yakhe. Umuntu ono 20 useza amadoda awu10 alala naye. Inkinga lesibhekene nayo. Kodwa ngoba kuneyinhlangano ezikhohlakele ezilwela amalungelo abantu ababolile, kungakho lo monakalo ungeke uzulungiseke. Ngeke futhi usalungiseka. Uyolungiseka bonke abantu mhla babona uShembe njengesibani sokuzokhanyisa emhlabeni. Kodwa uma besambuka ngeso lokuthi uzocindezela, kunabantu abanjalo. Umuzwe ethi umuntu ngeke ngiye kwaShembe mina ngiyocindezeleka. Uthi uzocindezela ngoba funa aphile ngaphansi komthetho. Akawufuni umthetho. Uma ungafuni umthetho uzophila ngani? Uzokwenza njani? Ngoba emhlabeni siphila ngomthetho, sikhula ngomthetho, sizalelwe emthethweni. UShembe emhlabeni uzokwakha le ndlu emnyama kadingane nosenza ngakhona ukuthi ibe isizwe kusasa. Namhlanje asikho lesi sizwe. Isizwe phela sinezinhlaka, sinabantu abawu-4. Isizwe nje makhulunywa ngesizwe kukhulunywa ngabantu abawu-4. Khulunywa ngeyintombi, khulunywa ngabafazi, khulunywa ngezinsizwa, khulunywa ngamadoda. Namhlanje lezo inhlaka azikho. Azikho. Ngeke ungitshele ukuthi ngathi eSouth Africa kunamadoda. Indoda enjani ekwazi ukuphuza nomfana oyizalayo? Wena mubuka lowo muntu umbuka njengendoda yini? Kodwa namhlanje lezo zinto azikho. Indoda enjani ekwazi ukuphuza nomfana emza ongengomfana amzalayo? Namhlanje la sisebenza khona ubona indoda endala ishiyelana nomfana omzala mhlawumbe omunye umzukulu kuye bashiyelana ugwayi. Isizwe sinjani lesi esibhekephi? Isizwe sibhekephi? Kodwa abantu abamnyama uma ngabe kaniboni ukuthi zonke lezi zinhlangano ezikhona emhlabeni zizobulala umuntu omnyama niyobona kudala. Niyobona kudala. Mazi inhlangano zikhona ezithi zizomela umuntu omnyama. Iphi inhlangano ethi imele abantu besifazane ukuthi abalotsholwe? Iphi? Iphi inhlangano emele amadoda ukuthi awaganwe noma insizwa ukuthi ayiganwe? Ma kuneyinhlangano ezizokwakha izwe. Kodwa kuneyinhlangano ezikhona ezizolwa nabantu abathi akwakhiwe izwe. Kodwa futhi le ndlu yakithi emnyama iyavuma. Iyavuma le ndlu yakithi emnyama ukubulawa ibhekile. Ayikho into eyosilungela singakafuni ukuyifuna thina abantu abamnyama ukuthi singobani. Namhlanje umuntu omnyama ulahlekelwe ubuyena. Akazazi. Shezi ukhulumile la wathi uma umuntu ezalwa uneyinhloso abazazi abazazi. Abazazi abantu abamnyama ukuthi ukuzalwa nenhloso yokuzalwa kwakhe yini. Akazi. Akazi. Mamtshela ngokuthi akabeke imali aganwe avuse kubo. Ubuza ukuthi uyise walibulalelani ngoba akayazi inhloso yokuzalwa kwakhe. Namhlanje sizalisa iy'ngane zabantu bume ngoba siyazi inhloso yokuzalwa kwethu. Ukuthi ukuzalwa kwethu kuzoqhuba iy'bongo zasemakithi nemizi yasemakithi. Kodwa ngoba kasinanhlanhla sizothiwani? Shembe kukhona omele umuntu omnyama, uShembe umele umuntu omnyama. Shembe uzokwakha umuntu omnyama. Shembe uzokwakha isizwe somuntu omnyama, ngabe uyixhosa, umZulu, umPedi, umShangane, umVenda, uyimpondo. UShembe uzokwakha isizwe somuntu omnyama. Asibuyisele kubeni isizwe. Ngomhla ka-3 Mashi uShembe uze wonke umuntu akahamba enkosini yamaNazaretha iy'nsizwa ney'ntokazi ayifike yinikelele isimilo ngoba noma kungakhulunywa kanjani ngoNkulunkulu ma abantu bengenaso isimilo kuyize noma singafiselana izinto ezinhle kanjani ma isimilo kumuntu omnyama singekho kuyize Isimilo manje siyinkinga esizweni sakithi. Namhlanje uzwa kuthiwa umuntu ubeganile izolo, nakusasa akasaganile yini isimilo. Ilento manje funa sicela uNkulunkulu ayibuyisele kumuntu isimilo nonembeza nokwesaba ihlazo. Shembo sebuhleni ehlikana abantwana bakho ubagade itheni nasengozini nathi esiqhuba sambe nonyazi amen. Asiceleni uShembe ba-Afrika atshale isimilo kithi atshale nokwesaba ihlazo ihlazo umuntu ulisaba ngendlela eziningi kukuyena ukuthi ufuna ukulisaba kanjani umuntu athanda ikuba athanda abazali bakhe umuntu kukuyena ukuthi abazali bakhe ufuna ukubathanda kanjani kodwa yinye indlela yokuthanda abazali ukuthi ungenzi into ezophoxa ikini 1412 amazwi ahlakaniphileyo. Ikhona indlela ebukeka ilungile ebusweni bomuntu. 14 verse 12 noma izaga. Kade indlela ohamba ngayo ngithi mina entweni zonke ozenza ungakhohlwa ukubuka ikini. Sukwenze konke buka ikini. Kuyibhadi kodwa uthi kulo December nje lo December uzofika sesikwamakhulu amaphutha. Kodwa abanye bethu bebeba nenhlanhla okugibelana abantu ababatshelayo. Even ezikoleni la siya khona nasemsebenzini siya khona. Bakhona abantu abathanda uThixo abakwaziyo ukuma kumuntu ngeqiniso. Ikhona indlela elungileyo. Ikhona into umuntu athi mayenza noma indlela elungileyo ebusweni bomuntu. Kepha unqamuka kwaleyo ndlela kuyindlela yokufa. Nasekwenameni inhliziyo nani futhi ukuphela kwenjabulo kuyini kulusizi. Le ndlela osahamba ngayo yabangani bakho uyibona engathi yinhle, kuzofika isikhathi. Kuzofika isikhathi. Uyazi uma ufuna ukuphila kahle emhlabeni, wawuhlala uhlale nje uma kuyisonto uhambe esibhedlela uyobona abantu abahamba ngale ndlela ohamba ngayo. Uhambe nje uyovizitha amawodi ubuke nje abantu abahamba le ndlela oyihambayo. Mhlawumbe uzobuyela onembeza kancane ke ushintshe nendlela yokuyiphatha. Uyabona laba bantu abalapha ayikho into asebeyifisa njenge second chance wena leli thuba onalo odlala ngalo. Laba abantu abalapha komshiyeni King Edward Eddington kuphi kuphi balifisa kabi leli thuba mina nawe sinalo kodwa mina nawe sidlala ngalo. And lela thuba li once li once yabo nje udlala ngalo mase kuficile lento kuficile once ayili futhi ayiyona ukuthi iyozithatha ama hour isecond nje ulunge kuqonda inwele ngakho bafowethu bodadewethu asishintsheni indlela esenza ngayo la kuthina la phakathi la kulesi sitimela kufuneka kuphuma abafazi la kuphuma amadoda azomela izwe azovelaphi masinje Amadoda kusasa nabafazi bakusasa masinje azovelaphi? Imizi yona izokwakhiwa ngobani? Ngoba phela ekugcineni kosuku umfana afuna akhe umuzi. Sizoyakha ngobani imizi? Bona odadewethu bazogana obani? Insizwa zakithi maniyibuka nina ningabantu bokuthi labo dadewethu basigane. Masiyibuka thina kufanele lezi ngane zobaba zibe ngabafazi emzini yobaba bethu na? Njengoba sibalekela ama responsibility kangaka sizoganwa kanjani? Njengoba sibalekela ukufeyisana nezidingo zempilo sizoba abantu abanjani? Namhlanje kunabafowethu ababulewe ngisho babulawa ngisho oyise namhlanje. Uyise ekhaya uyambulala. Umbulala kanjani? Uvukile namhlanje uye emsebenzini. Uthi uyise kuye, mntanami njengoba usebenza nje imali yakho leyo idlele. Akamniki impilo lo muntu uyambulala. Ngoba uma emnika impilo bezomtshela Ukudla kuyathengwa mfana. Aze khulu ukuthi mawuyindoda uthatha ama responsibility okondla. Ngeke uze ufunde usunomfazi leyo nto. Uyifunda ngabazali bakho. Qala uthengele abazali bakho ufunde ekhaya kini ukondla ukuze umkakho angabi nankinga. Ubona namhlanje kunabantu ababalekile bayohlala emahostela bayashawa ukuthi kwafoyise kwafuneka bondle. Bathi umuntu ngeke ngiyenze leti iyasinda. Meke wakhipha i-1000 ufuna ushintsha. Meke wakhipha i-1000 wathi akuyothenga ukudla ufuna ushintsha. Yini njalo akafundiswanga ekhaya ukuthatha ama responsibility empilo. Uyothi eqambe eba nomkakhe nezingane zakhe uyobonakala ebalekela umfazi ebalekela izingane. Yini ufuna ukuqala into esemdala. Ngesabatha ntamama besihamba nomshumayeli uNgcobo. Ekhuluma ngempilo yasejele. Abanye mhlawumbe abamzwanga abanye mhlawumbe bamuzwa. Ekhuluma ngempilo yasejele ngenxa yezinqumo ezenziwa abantu empilweni. Ayikho into embi njengomuntu othi uma ecabanga bese inhliziyo yakhe ingabi ndawonye nomcabango wakhe. Mawumuntu wokusebenzisa ukuthi mawucabanga nenhliziyo yakho ayibe lapho. Ungacabangi ingqondo inhliziyo yakho ingabi lapho. Ithi-ke le ndoda yakwaNgcobo lapha ejele kunabafana abaphenduka abafazi babanye abafana. Kulungile-ke uma kuzokwehlela ngokuthi uboshelwe abanye abantu amanqina enyathi. Bakwenzela uzungu endaphu lapho ngejele. Kodwa kuyibhadi uma uzongena ejele ngenxa yokuthi wena uzwe. Uthi-ke bathi bengena bebememani bethi sayitsheni loyo mlethe ngapha loyo mlethe ngapha ngoba kufanele ube yintombi yakhe ntambama. Uyazi namhlanje kunabafana kade bekhuzwa betshelwa kuthiwa ukushaya umuntu wesifazane kakubuyiseli. Wayebona ukuthi uyisikhwaga emantombazaneni namhlanje usejele uphenduka umfazi wabanye abafana. Wahlulwa yini ukulalela? Lokho kuzoshaya wena. Uyabona uhulumeni okhona uchemile nabafazi namantombazane. Chema isidala. Mazi insizwa ningayicabangeli nina ezinqumweni enizenzayo. Leli zwe alizukuba nabantu abazolimela. Mazi insizwa ningayicabangeli nina. Leli lizwe lingeke libe nabantu abazolimela. Awungitshele nje manje unengane eno 2 years ekufanele ibonele kuwe ifunde kuwe impilo. Ubhizi wena ugonkozana noma wayo. Njalo ugonkozana nonina. Uzothi esuka lonina ahlangane nabangani bakhe bathi abangani bakhe akayokubopha. Uma usuhleli lapha ejele lo mfana wakho ofuna akhula anika umthetho nguzo unikwe ubani? Ngoba uhlulwa inhliziyo yakho wena. Uhlulwa ukuyicontrola wena, uhlulwa ukubona into ebhedayo. Kona uma uphakamisa isandla kumuntu wesifazane wenza kanjani? Ohleze njalo insizwa zakithi sabekwa kabi ngoba yini? Uyazi namhlanje abafana bayasatshwa. Even ngisho odadewethu basaba ngisho ukushiya nezingane zabo. Ungathi singabantu abanjani? Washiwa nje umuntu nengane kuzofica ingane inukubeziwe. Ilesi sizwe njalo efune sakheke. Sizokwakhiwa kanjani uma abantu bengenawo unembeza, bengenaso isimilo? Wonke umuntu akayashintshe ngithi mina, wonke umuntu akangene ethempeleni noma uma iguga akacela uNkulunkulu athi Nkosi ngicela ungiphe isimilo. Kuyihlazo ukuthi ingane ayikwazi ukusala nomalume, ingane ayikwazi ukusala ngisho nanoyise. Nanoyise imbala, uyise imbala, ingane kuyisende lakhe ayikwazi ukusala naye. Ngoba mele waphuma unini ubona umfazi enganeni yakhe. Kodwa labantu bayithemba lesizwe. Wonke umfana namhlanje akazazi ukuthi izwe lithembe yena. Umhlaba uthembe yena ukuthi uyena ozowuvikela. Kule ntembe engaka esiyenzayo izwe lizovikelwa ubani? uNkulunkulu namakhosi umthetho awubeke kithi. uNkulunkulu namakhosi umthetho usendodeni. Masinjena umthetho ufuna usale kubani? We bafowethu. Ma intombazane ifeba. Ngeke uyishintshe ngokuyishaya. Uyoyishintsha ukuthi uyiyeke. Uyitshele futhi uhlale nayo phansi uma usuyiyeka. Lalela-ke Thembi. Uthando lwami kuluqedile ngobufebe. Ngakho-ke ngicela ukuthi sihlukane ukuze le ndlela yakho uyiqhube kahle nami ngiqhube impilo yami kahle ngoba ngifuni ngize ngigcine ngishayana nawe ngendaba yobufebe bakho. Umyeke ngoba ngeke uze umlungise. Kunalokho uzoshintsha kufake ejele, uzoba senkingeni. Bafana bakithi, zinsizwa zezwe lakithi. Asikulweleni ukuthi leli zwe aliphenduke libe yizwe. Ngibuhlungu ngoba khona asebehambe bayoboleka imali khona asebehambe nasemholweni wabo ngoJanuwari wabeka imali uyibekele nje ukuthi ngomhla ka-14 ufuna ukuyoxhaphaza ingane yomuntu ngocansi bese enze ngathi uyayithanda kanti uyoyixhaphaza abantu abamosha izwe ngabafana le nto asiyivumeli ngoba yithi esonayo Uyabona lapha emajoyintini uma kungancipha abafana abafazi ngebeye. advantage amantombazane ngeke zibe khona iy'ngane ezongaziwa ukuthi izalwa ngobani. Kodwa namhlanje lapha emajoyintini kuthiwa umuntu uvele afike ahlale la abeke utshwala ajoyinwe amantombazane usewankoka ngotshwala wankinke ngotshwala wankinke ngotshwala ntambama ahamba ayoyilala uma isibuya ithi imithi uyaphika futhi yena uphika amathumbu negazi lakubo kwandisa usizi ngesikhathi le ngane ezalwa nguwe iphika usuyibeka inhlamba Ngesikhathi dadewethu umithiswa ucela uthatha ingane uyoyinikeza uShezi noma uyinikeza uEvo uyinika yena suyibeka icala leyo inhlamba leyo ngane izokhula ihluphe njengoba sihlupha namhlanje ey'nganeni ezakhiwa ngenkontrakt namhlanje zanikwa abantu abasala ngemuva yathi uma ithutha inkontrakt wathatha ingane yawo unikeza omunye umuntu Namhlanje lezo ngane zisenkingeni sisosizini. Yini njalo isimilo? Isimilo. Khona uyayihluphekisa manje. Manje nje manje njengoba sikhuluma uyayihluphekisa. Uyobhukhela umfana lonje. Alalo umfana amithi. Athi ephuma lapha ahlangane nombhalo safe abortion pain free. Kade wagcina ukuyibona le mbhalo ngiyakutshela after 14 noma sekusona. Sa emva kwalesithathu Uzoyibona le mbhalo ngoba bayaziwa laba bakithi bazomitha. Le mbhalo yoSafe Abortion Pain Free 100 rand, 200 rand, 350, 400 inciphile manje kodwa uzobona mazibuya kwi-Valentine izobe ingakanani. Abantu beyolanda usizi ngesikhathi umitha lapha ngithi uyosikhipha lesasizo leya ngane ozoyikhipha iyona ezodala usizi uyofunda uqede ungawutholi umsebenzi ubanjwe ileya ngane owayikhipha Ufunde uqede uthole umsebenzi uthole indoda efuna ngabe iyakulobola ingakwenzi umfazi ubanjwe ileya ngane owayikhipha uyoyifaka usizi la uyakhona. Sizotshela bani ezwe? Wathi uMpungose kubola inyama, hayi uqinisile inyama yethu ibolile. Wawabona umuntu akhuzwe entweni angene khona same time ephuma la ayongena khona. Athi bayabheda abanye baya ngethendensi yokuthi angikhonzi-ke kwashembe athi umuntu ngeke ngiye ngingayenzi leyo nto oba ngikhonzi kwashembe kulungile yabona lo shembe nithi anikhonzi yena ngiyadabuka mina ngoba nasethuneni kuzoficwa yena nangaphesheya kwethuna kuzoficwa yena kovungama inhliziyo yomuntu ongazi kuphela Yabo lo Shembe nitshelwa ngaye la emhlabeni. Nasethuneni ukhona nangaphesheya kwethuna ukhona. Uyobonwa abanenhlanhla. Abanebhadi ngeke bembone. Siyanimema ke insizwa zakithi intombi zezwe lakithi. Sinibizela kuShembe. Ake ake sifike nje ngomhla ka3. Ngomhla ka3 kuMashi. Sobe singekho-ke thina ngenhlanhla noma ngebhadi lethu sobe singekho. Khona insizwa eganwayo laseliqoshiwe usuku lomhla ka-3 kofanele sihambe siyoyeseka. Ke nifike nje mani benenhlanhla nifike ke nifike nibuke lento enziwa uShembe lapha. Mase kumemeza inkosazana ithi lithi izwi lenkosi ayiphumi imigidi. Kanti nihlale phambi kwalezi yayintombi nibuka ukuthi niyibuza ukuthi umlingo yini loyo. Nihambe insizwa niyohlala phambi kwesikoshi lapha nibuke lezi yayinsizwa nibuke la madoda ashaya umgidi wena ovela uphakamisa unyawo kabili kathathu nje ukhwehlele. Uthi umlingo yini leyana. Khona indoda ebila kwadu wathola ekuthiwa uMadlovu. Ibisiyeqile ku-60 years kodwa esikotshini beyenza amanga. Esikotshini beyenza amanga. Khuluma mina ngendoda ebinamakhosikazi awu-4. Kodwa esikotshini yenza amanga. Wena manje njengoba simile lesitimela ufisa kabe ngawuyehla uhambe kodwa ngoba uyazazi ukuthi ngeke usaluke ekuhambeni. Kungakho ubekezele. Umncane kodwa. Umncane kabi kodwa ukuthi usaba nje ukusuka la uye la la. Siyaphi sempilo noma siyekhangela. Sekunzima. Ushamba kenzi ngamlingo kunalowo wafika wayekisa abantu into eyibabulalayo. Wathi abantu abayeke utshwala, wathi abantu abayeke ugwayi, abayeke izidakamizwa ukuze baphile. UShembe yazi ufaka inkolo yokuthi ukube kuyenza ngabe bonke abantu abantu abawudla ukalakateni ngoba iwona obulala umuntu. Imfundiso kaShembe iphelele ukuthi nje uShembe waba nebhadi lokuthi avele kabi wavela endlini emnyama. Uyabona kube kwaba esinye isizwe saba nale nhlanhla ehlela umuntu omnyama ngaba ngaba sibusi siyehlula. Ukube lesi uShembe wawela kwesinye isizwe ngabe leso sizwe asibusi siyehlula. Wawambona uNkulunkulu ongapheli ohlala nabantu. Bonke onkulunkulu bezizwe badlula. Kodwa lesi sizwe sabantu abamnyama ngazi sinabhadi lini. Sokungamboni ephambi kwakhe. Asimboni. Baze bathi ungamkhonza kanjani uNkulunkulu one-ID? Mina ngazi abantu bangenwe yini. uNkulunkulu one-ID. Sobona ethuneni. Yabona ethuneni zizowunqanda umvula. Zizowunqanda wonke amashinga. UShembe ethuneni uyawagweba bonke abefika behlulwe noThixo abagade etheni nathi esiqoka sambe nonyazi. Amen. Inhloso bafowethu yokuxoxa kanjena ngoShembe ukuthi sonke asiyiphatheni kahle ukuze kusasa sakheni izwe lethu. Amen. Inhloso yokuxoxa kanjena ukuthi asiyiphatheni kahle ukuze kusasa sakheni izwe lethu. Izwe lethu lizokwakhiwa yithi. Akekho umuntu ozokwakha lesi sizwe umuntu omnyama ngaphandle kwakho. Kodwa uzosakha kanjani ngokuqala manje ushintshe. Uzoqala manje ushintshe. Le ndlela oyiphethe ngayo ushintshe yona. Uma ubuka izinto ungabuki la eduze kwakho ubuke lapha uphuphe. Bathi-ke kuyi-achievement yini ukugana? Sheza noke nikhulume mina ngazi sokhuluma kanjani manje. Bathi abantu besimame kuyi-achievement yini ukugana? Sengiyaphendula-ke. Akuyona i-achievement kumuntu ongayazi indoda ngokulala nayo ngoba yena akanacala akanasono kodwa kumuntu oseyazi indoda ngokulala nayo kuyizinto engaphekwa lezinto onazo zemfundo mhlawumbe uzophenduleka kumuntu oyintombi mhlawumbe ukugana akuyona i-achievement kodwa kumuntu osazi indoda ngokulala nayo kuyi-achievement edlula le ama-doctorate nama-masters nama-honors onawo uyobona ethuneni-ke ma unalowo mbuzo nje impendulo usuyitholile Ukufunda nokuba nezinto akonile ukuthi emhlabeni kubalulekile futhi kuhle. Kodwa ungathi uma usufundile bese ulahla izinto ezizocaba impilo yethuna lakho. Kungathi ngokufunda bese ulahla izinto ezizocaba impilo yethuna lakho. Ngoba kusasa uzoyisola. Kusasa uzoyisola. Kugarantiwe. Kusasa uzoyisola. Ey'nqumweni zonke banewethu bafowethu esizenzayo akube yiy'nqumo zokuvusa imizi yasemakithi. Bodadewethu Ey'nqumweni zonke eniy'thathayo akube yiy'nqumo zokuthi kusasa kufanele nibe ngamakhosikazi emzini yabantu. Abazokwehlika uShembe abagade ey'theni nathi esiqoka sambe nonyazi. Amen. Ngoba lesi sizwe kufanele sibe khona. Ngathi kwabanye mina ngizalwa kaCele ngizalwa eBergville ngathi kwabanye Uyazi yini la emhlabeni ukuthi kuney'bongo eyizogcina iphela? Kuney'bongo ezizogcina ziphele emhlabeni zingaphinde zibe khona ngenxa yobudedengu bethu thina abafana. Uma umfana ezalisa ingane yomuntu abe nenhlanhla ukuthi kuleyo ngane yomuntu athole ingane yomfana. Akenzi isiqiniseko sokuthi leyo ngane uyahamba uyoyigcinela iy'mfanelo zayo komalume bayo bese iyabuya ize kubo ngokusemthethweni ukuze izomela isibongo sakhe mayefa yena. Kunomfana namhlanje uzelwe yedwa kodwa ube nenhlanhla ukuthi amantombazaneni awazalisile abe athole iy'ngane zabafana kodwa ngoba akanakile uwumnquphana iy'ngane zakhe akafuni ukuyoyihlawula akafuni ukuyoyikhokhela uzofa yena leziya y'ngane zikomalume bazo isibongo sakubo siyomelwa ubani Usuke unenhlanhla uma uzala ingane yomfana entombazaneni. Enza iqiniso ukuthi leya ngane uyoyenzela iy'nsiko zayo ne wenza iqiniso komalume ukuze izomela isibongo sakho uma ufa. Ngoba uzazi uzofa nini, angizazi ngizofa nini. Futhi unenhlanhla embi kabi wena ngoba nakini wedwa. Oh uzelwe nabo bafa. Ney'ngane ezazalwa ngabafowethu badlule emhlabeni. Hamba uyoyihlawula lezo y'ngane zizobiza isibongo sakini. Khona umfwenu engasekho. Ngoba uma uyeka wena umfwenu ngeke akuthole uphumula icala lakhe lizothethwa nguwe. Osindo ozwayo la. Osindo nendlebe makuxoxwa ngoShembe. Ongenandlebe siyohlangana naye kusasa umhambuko. Nkosi yasebuhleni siyabonga Nyazi lwezulu umusa okubona lo nyaka nokuba kule nyanga. Siyafisa futhi siyacela Shembe oyingcwele lo nyaka neminye iminyaka ezayo siyiphethe siphila bese senza izinto ezinhle la sizalwa khona. Silungisele abantwana bethu ikusasa eliphakathi. Sihloniphe sithande amakithi. Sekufika ke la sehlika khona abanye bethu bayaqhubeka. Siyacela uNkulunkulu omhle wasemhleni uShembe oyingcwele uNyazi lwezulu ahambe nathi ey'ndleleni esizawuhamba kuzo asihlenge asivikele ey'ntweni zonke ezimbi. Nkosi uNyazi lwezulu alusibusise lusandisele imihla yokuphila sonke. Amen.